So sihamba nontombazane ekuthiwa uSibahle othi-ke ucinga ubaba wakhe esaziyo ukuthi njengoba sesifike kumthembu sesifike ekugcineni uyena umuntu esinesiqiniseko sokuthi uyamfuna. Uvele Sibahle, sondela sisi. Nangu untombazane. Awusinangena. Sibahle. Baba. Ngiyakuthanda yazi. Yebo, nami ngiyakuthanda. Ngisazoqhubeka ngikwenzele konke okudingayo. Yes. Uyizwile into eshiwo bhuti? Yebo, ngiyayizwa. Ngiyazi sazokuhlupha. Kodwa ngiyacela mntanami ungayifaki emqondweni. Yeah. Mina ngayifaka emqondweni ngalenza iphutha ngayifaka emqondweni. Yangidla ngazama ukuthi ngihlehle kuwena. Yabo. Kodwa manje usungifuna wangithola. Yebo. Lokho usungifuna wangithola. Sizoqhubeka la sigcine khona. Ngisawumntanami yazi. Yebo, ngiyakuzwa. Uyangixolela ukuthi nginyamalale. Sanibonani, igama lami nguSibahle, ngiwakashoza Sibongo. Ngidinga ukufuniswa ubaba wami njengoba ngibhalele kweNeon TV. Bengifisa bangisize bangifundise ubaba wami. Ubaba wami ngadukelana naye ngo-2023. Ngiyingane ehlala nogogo and nogogo akekho right. So bengifisa ukuthi bangifundise ubaba wami and uma washona. Ekushoneni kwama ubaba bengiloye ngitholana naye siphinde sidukelane. Mengabe ngimfonela bengimthola. Emva kokuthi sengimtholile kuleyo number ubeshintsha inamba njalo. So bengifisa bangisize bangifundise ubaba wami ngadukelana naye ngo-2023. Bafethu kubhlungu uthi uyingane umncane ugcina uthola ukuthi manje usuba sesimeni sokushiwa umzali okuma ubaba ethe khona ephila efane nomuntu ongekho empilweni yakho naye akushiye futhi. Bafethu namhlanje sihamba ngodaba lwengane encane ekuthiwa uSibahle owakashozi. uSibahle ukhala ngokuthi Neon TV ubaba ukhona useyintabeni ukumgcina kwami ngamgcina 2023 kanti noma usashona ngingane ekhuliswa ugogo ngingane ekhuliswa ugogo ubaba meke ngamthola inamba uzoyishintsha shuthi ingane ithi ifika umfonela ubaba wayo betholane ebe umuntu ozobuyela enganeni kanti ubaba uyazi ukuthi inamba usezoyishintsha. Namhlanje silibangise kubaba kaSibahle sifuna nje ukuzwa impendulo nokuthola nokuqonda ukuthi kahle ingane uyibalekela nje kwenzakalani. Yimi uwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi amala ndala ndela nelani no ake ngithi nje danko. Koko Yebo. Nija. Saphila. Hayi yini manje? Ngishuthelana. Cha vela sengokukhulu ukuyithoba igama lami nguMalandela suka kweNeon TV. Manje ngishuthelana mina. No baba ngithi iNeon TV umsebenzi wayo ukuthi ushuthwe vele. CTV ngokuthi kuyashutha so isebenza ngokuthi mhlawumbe makunenkinga edinga ukuthi mhlawumbe ixazululeke phakathi kwakho nomuntu othize sikwazi ukuthi sifike naye ukukhulunyiswana. Ingakho sila siyazi ukuthi ubaba umthembu futhi siyazi ukuthi ubaba uhlala la ekwakhe la ekhaya. Okay mara uxazulula kuzoqedwa ikamera. Angithi baba njengoba nje CTV ngokuthi vele iTV into ebukwayo vele so that is why kunabantu abashuthwayo futhi ke lo hlelo liqala mhlawumbe ngawo baba umthembu uvele nje uhlelo olivele olushuthwa ngisho ngangena efonini yakho check uhlelo olivele olushuthwa olukhona. Awusho unemzulu ngivela kuma TV. Ake ngithi nje baba ngeke uvela ake ngisho kanjalo ngeke uvela. Akacishe kumfana. Moto. Cha baba no ake sigcine mhlawumbe into ubufakazi ngale nkulumo esikhulumayo nje manje. Ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungayibuka wena baba umthembu njengento eshuthwayo mhlawumbe ungayithanda ukuthi wenzeke but egcine mhlawumbe lento izokulapha ephindi laphe
nomuntu esihamba naye. Kanise ngani? Sizengani? Okay, la siyabhalela umuntu uma ingabe baba uMthembu edinga usizo. So sihamba nontombazane ekuthiwa uSibahle. Othi-ke ucinga ubaba wakhe saziyo ukuthi njengoba sesifike kuMthembu sesifike ekugcineni. Uyena umuntu esinesiqiniseko sokuthi uyamfuna. Uvele Sibahle sondela sisi. Nangu untombazane. Sinangena. Ninjani? Hayi siyaphila baba njani? Hayi siyaphila. Ya Mthembu, hayi njengoba sisemkhazini siyaxolisa mhlawumbe ukuthi siqhamuke kanje kodwa umsebenzi wethu nathi onzima mhlawumbe ngokuthi kugcine usiphazamisa-ke nabanye abantu mhlawumbe abangathandi ukuthi emzini yabo sifika ngale ndlela sifika ngayo, kodwa okusuke kubalulekile ukuthi le mndeni esisuke sifuna ukuyihlanganisa ihlangane ikwazi ukukhuluma. Ngicabanga ukuthi-ke angazi noma Sibahle naye nomuntu ekade umfunayo. Yebo uyena. Uyena ngokwakho. Yebo uyena. Tanam. Baba. Siyabonga. Yeah, Ya, usichazelile-ke baba uMthembu la uSibahle ukuthi kunenkinga-ke ukuthi usecinge isikhathi eside uthi ugcina kwena ukutholana noma ukuxhumana oko-2023 ya ngathi sho njalo. So ingane-ke njengoba ikhala ngokuthi ihlala nogogo and nogogo sewumuntu ohlala ngokungapheli. Ingane izwakale ikhathazeke kakhulu futhi-ke into engithintile-ke amazwi agogo nje sikhuluma ngoba ugogo wakhe ke ngasabonana ubuso nobuso. So ukuthi-ke umuntu osemdala amandla wasekho lokwangampela kwaphoqeleka ukuthi ngisithathe yona ingane-ke sihambe nayo-ke ngoba bese sitholile ukuthi uMthembu uhlala la. Hayi kuyazwala. Wena ngizothi isibongo. Mina ngudlamini Sibongo umalandela igama. Ngisebenza nje wona lo msebenzi khona kwi-Union TV ukuthi ngihlanganisa abantu bekhulume befisa ukukhulumisana. Ngoba phela hayi ukuthi nami ngizothi baba uMthembu indoda ebisibalekile cha. Ngokungatholakali emafonini abantu bagcina bekhathazeka ziningi izinto esazenzeka. Kuyenzeka uthola ukuthi umuntu kwasemhlabeni akasekho kwabona. Nami kuyaye kungijabulisa ukubona umuntu ekade simfune efuneka ukuthi siyamthola uyaphila futhi sifica nesimo sakhe sempilo siyabona ukuthi hayi usawumuntu. Yeah, yazwala ngiyezwa. Thela uDlamini. Yebo uDlamini. Yabo nje ungibona. Yebo. Ngithukile and ngikhathazekile. Kubona nje ingane. Kunezinto esengidlule kuzona eziningi engicabanga ukuthi nayo ingane bengeke izithanda ukuzizwa. Angazi ukhona Sibahle. Baba. Angazi ukuthi ungakwazi mhlambe uyosilinda ngaphandle usafuna ukuxoxisana naye. Kodwa baba yini le fayile uxoxele umuntu wangaphandle ngabe ukhuluma nami mina ngowale ekhaya. Ngoba phela ngicabanga ukuthi nayo mhlawumbe uyafisa ukuphenduleka ukuthi kwakwakhe yini kade lokho enyamalele kanje empilweni yakhe. Ngiyacela mntanami. Kunezinto engakwazi ukuthi kube yimina ziphume kumina zibhekise kuyona ingane. Yabo. Sibahle. So noma sokubiza sisezwe. Bayikho inkinga. Kuleka sokubiza manje. Ngiyadideka-ke la mvela sokuthi kade kwenzakalani. Ayiyona indaba enkulu. Yabo kube ngomunye umuntu ngabe mhlambe ngayithatha impilo yami. Yabo. Hayibo. Mawakhe
sihlanganile naye sathandana sagcina sesihlala sesiqashile. Okay. Sagcina sesiqashile uthe masiqashe ndawonye wakhulelwa Uma wakhe. Okay. waziwayo beletha. Okay. Uthe ingane sina 8 months. Usibahle lo isikhulu. Usibahle yeah. Esena 8 months. Okay. Ngoba ayikho enye ingane uma waye anayo yena. Okay. Tenas ena 8 months. Njengoba mina ngumuntu osebenza endaweni eziningi nginenkontrakt kahle kahle. Nginenkampani la kuthiwa kuyoklinwa khona noma kuyokwenziwa noma kuyokwakhiwa ngifune labo bantu abaspecialize kuyo into le. Ahambe ngithole lo umsebenzi lo mhlambe ngiyasapha mhlambe ngenzani. Okay. Okay, kwesama tender manje. Yeah, man, yeah. Kwenzeka kusathola umsebenzi okuthe ukuthi xaxa eLokhuzeni eEastern Cape. Okay. Lapho ingane ina 8 months. Okay. Lapho yabo uma uqala ukuba nengane. Yeah. Lapho ngithanda nengane. Oh, ingane yakho nawe bekuyingane yakho kuqala. So babili nje naye. Okay. Yabo. Okay, sengilena ke ngilo ngibathumelela yonke into mhlambe kwaphela mhlambe inyanga eyodwa ngile ngisabathumelele kanye imali. Bangena i-message ngihlalele nje kwakuyi weekend sihlalele negenge ngoba phela ngazi ukuthi hayi mhlambe after 3 months ngizofika ngizobabona ngoba yayi period of 2 years le i-contract sasitholile. Yabo. Ay ngene iLokhuzani i-message la kwako 9 kanje siyayishayela negenge. Ay i-message ithi buka inamba ngiyazi. Okay. Ithi le message ngicela ukuthi uma ngabe usuqedile ukondla ingane yami ungibuyisele yona. Ay le message ithi sicela masuqedile ukondla ingane ukusondlela ingane. Usubuyisele yona sizoyenzela usiko. Angitsheneke nje wena. Okay, phela yo kumele angaleso sikhathi se-Eastern Cape usele uma wengane nengane la. Uthe ingane yakhe yona kuphela le iyona ingane unayo le usibahle. Yeah. Okay, sho lelo cingo obvious likhuluma ngale ngane le. Khuluma yabo nje lento yabo nje ngathi ngini. Phela straight sekufana manje ufonela uma wakho uthini uma wengane. Mawumtshela mhlawumbe ngale message ukuthi kune message ethi ngiyayikhuluma nje lento ngivusele enye into ngempela. Yabo mfethu. Ithe i-message ingena ngayifunda. Okay. Ngasuka ngala sasifele khona ngoba nakhona sesiqashile na ngine yami nakhona. Ngayiphinde ngayifundisisa. Hayi. Bese ngiyafonela. Hayi IP ke le. Hayi mina ngithola i-message kanje. Ngokuthi umuntu oyephuzile kwasaba nengxabano ke naye. Okay. Mhlawumbe wayitshela ukuthi mhlawumbe into uyithatha ngotshwala. Yabo. Hayi ngivuke nasekuseni ayingicabanga asibe sikhulume ayibona chayi na mangabe ezongitshela ukuthi hayibo umuntu obekubhedela mhlawumbe umngane wakho uyakudlalisa nani nani ngoba ngihlezi ngikhuluma ngengane yami njalo bathi njalo ukhuluma ngengane yakho wena yabo nami ngathi hayi mhlawumbe ibona ke mhlawumbe sengibona ukuthi shuthu usho njalo lo uMakasiphahla. Okay. Hayi kuhamba isikhathi ngilo ngifika yabo. Ngijomba ngiza la eKZN uphinde ubuyele emsebenzini. Ngibele yabo ngibona ingane yabo. Kuthe bese phela mhlambe unyaka. Bese kuphela unyaka. Kwathiwa ngathola i-message. Yabo wathi akaphilile. Ngitshena futhi akangifonelanga wangitshela ukuthi akaphilile kahle. Yebo ngimfonele mina yini kwenze njani. Hayi angitsheneke
izinto engeke ngize ngiyichaze-ke ezinye. Okay. Yabo hayi. Aloke niyeza imali ekudokotela. Kwadlula mhlambe inyanga nohafu. Ngathola-ke ucingo lusho ukuthi engathi sekumanele. Okay. Washona. Ashona. Yeah. Yo. Hayi sorry Mvelase mfethu. Sorry kodwa ke mhlambe kule ushona nje use le ndaba yemessage nengane njengoba usunezinsolo zokuthi ngathi ingane esho ukuthi eyomunye umuntu useyichazile yini leyo. Ngoba ngazi ukuthi imangikuzwa ngathi into yakhe injalo. Yeah, into eyenzeka kahle. Yabo. Ushona uyichaza futhi akayichazi kahle. Uyichaza la elophuzeni kwi-message ngoba ngiloku ngihlupha lento ngihlupha. Okay. Njalo ngiloko ngilokhuza. Ngithi ngiyayidlulisa ingadluli. Uyichaza la kwi-message, yabo. Ay kwabe ngathi nami inhliziyo yami ixolile. Yabo. Mengibuyele emuva. Njalo yabo mengifika ay ngibone futhi ukuthi hayi akusekho ngaleya ndlela. Yabo. Uyichaza kanjani uthini Mvelase mayichaza? Uyasho uthi ingane enye insizwa yakadlomo. Washo impela wathi yakadlomo yayishayela amatekisi asuka kaMashu aye Pinetown. Ya washo kanjalo kimi. Yo ngoba ngase ngimqinile impela sengimothe engathi khona ungahambi kahle. Uyabona umuntu kwasesikhathi awusamtholi umuntu amfonele yabo lethu khona ubuku hawo nami senginaleyo into ukuthi ngeke ngathola imessage yabo. Tuku ngithole ngabanye bonami ngeke ngisethi hayi usebuyelene nalo muntu lo ubaba wengane. Yo yabo. Shuthi lengane lo 8 month oyondle yona up until uzothatha uhambo lokise eCape Town. Vele ingane eyalodlomo lo. Angithi mina ngangazi. Sengikuthola ngaye kwa sengitshena straight yabo ubona abantu bese bethandana kushuthi okwangempela wena usekho ubhizi le usethandana nemali nje kuphela kushuthi. Mina ingane kodwa ngilahlanga. Yayibona le. Emva kokuthi ashona ngilahlanga ingane. Ngabe lathi ngoba ingane ayazi lutho. Ngizoyondla ingane kodwa indlela yokuyitshena ngazi ngizoyitshena kanjani. Kwaze kwafika isikhathi la ngo-2023 lapho ngiyafisa uyitshela kodwa ngazi ngizoze njani. Sengiyaphuza ke lapho ngempela. Yabo. Ngadecide ukuthi ngafika la ukuthi ngadecide ukuthi ufuna la ngizama ukuqhela kule ngane. Kodwa ukuqhela kwami kuyona akuba khona into engishiyela yona. Ingaboni ukuthi yabo ibone nje kuthiwa ubaba uyakhona gcina yabo. Kodwa inhliziyo yami isho ibhlungu kodwa sengiyazi vele ukuthi akuyona yami. Yakadlo. Akuseyona yasebathenjini. Manje angazi ukuthi ngizoyitshena kanjani. Yona namanje sangidla lento. Uyabona njengoba ngibona ngihleli kanje. Ngabe ngadecide ukuthi yabo umuntu wesifazane. Yabo. Njengoba ngihleli nje ngihlalele. Mthembu mfethu nqase kakhulu nje kulolu daba. Ugogo wengane ngoba uzwakale umuntu ongathi ayi ulwazi olunje akanalo noma engazi noma uyaphika noma mhlambe naye ubenza ukuthi siheheke sifune wena sizozokuthola ngendlela sisebenza ngayo. Mhlawumbe ugogo uyalazi lolu daba. Wengane. Abantu besifazane bayakhuluma bebodwa. Wena ucabanga lo gogo akazi lutho. Akazi atshene lutho. Lo phela mina ngatshena kusho mhlambe nosazi. Kodwa indlela engizwe ngayo nengibuka ngayo ngenze kumuntu ongazi. Bengeke ekhipha ingane nabantu mfowethu. Yeah, kodwa phela ukuthi beyofuna umuntu ongaziyo oseyintabeni. Kodwa ebazi mhlawumbe. Mina into engicabangayo ukuthi wayazi ukuthi uthando lengane ngangiyinikeza lona. Yabo. And ngiyeza ukuthiwa nomlisa lo yawashona, yabo. So manje abasazi ukuthi yo washona kuthiwa washona. Manje abasazi ukuthi lengane bazoyenza njani, yabo. Mina ngangiyenzela isinkwa
ngangizoyenzela okungaphezulu kwalokho ngaye nginikeza isinkwa uma ngabe ngiyenzela i-driver's license ngayenzela i-driver's license ukuthi nayo ayiphume njengezinye ingane iyofuna uma ngabe siyofuna amadola man ine-driver's license lengane yeah ine-driver's license ayenzele uwena wangikhombisa nje impela ephasile emva kwalokho wasuzama ukuthi ilanga aqala khona thayisa sengikwenzile okufunela ngikwenze ngayivela ifundiswa yimina nasesikoleni ngahlehla yeah uthi misiya kuma college ngobani hayi i-college yami yona ke le i-driver's license akukho kunye ngoba lento iyangidla yabo kona ngiyayithanda ufuna ukukhohlisa ngiyayithanda kuba yona ngane ekhule ngaphansi kwesandla sami yona ngane ngikhulisile yabo kodwa manje khona lo nembeza lokuthi ish akuyona yami manje angazi ngizoyitshela kanjani mhlambe abantu besifazane bayakwazi ukuthi bamtshene umuntu bayitshene ingane kodwa wesilisa kunzima ukuyitshena ingane kunzima ngempela ya ngoba ngicabanga ukuthi into esemqondweni kuyona ukujabulela ukuthi iyakubona njengamanje and njengoba sicelile ukuthi sikhulume sodwa ngicabanga ukuthi nazo izinto ethi ey'kazi ubaba ufuna ukuthini kodwa-ke mhlampe noma ingacabanga ini lokhu engicabanga ukuthi uyasithulela kona manje ayilindele ukuthi izozwa kona ya kodwa engakho bengicabanga ukuthi ngicele-ke noma nina-ke kube nina nichazelayo ingane ngoba mina ngizohluleka ngengikwazi ngizohluleka kuzobuya leya nto leya yabo ngizohluleka mina ukuyitshela bengicela ukuthi kube nina enikhulumelana ngoba udaba nje kade sengilibekile yabo noma nje ngabe seniyikha phezulu-ke yabo ngoba nami kuningi okwenzekile bengiyikha phezulu indaba ngoba ngeke ngize ngiyixoxe yonke yabo bengicela ukuthi ngabe nina singambiza nje uma ngabe ungakwazi ukuthi umchazele kona kunzima sicela bethu sibahle ngisangazi ukuthi uzoyithatha kanjani yena le ubani yabona hayi ngizokhuluma sibahle ya siyakhuluma la nobaba wakho ya siyakhuluma sisi ulokhuzana ugogo ugogo akukho akaxoxela kona ukuthinta wena noma wakho cha akukho no ngizothi nobaba usekwenzele license baba yes wangenzela ngo-2023 okay usuyashaya impela manje sisi yebo yabona ukuthi baba uyakuthanda cha uyakuthanda uyazi ukuthi umuntu uma ekwenzela into esuke izoba isinkwa empilweni yakho usuke lo muntu ekukhathalele kanjani manje njengoba ehamba isikhathi eside kangaka ethule engasho lutho ikubona ukungithanda lokho imali sibahle tanami ziningi izinto esezenzekile hayi ukuthi ngikuthanda ngiyakuthanda kodwa njengoba kade ngisho ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngikuxoxele ukutshene yonke indaba ukuthi kwenzekeni njengoba ngicela obhuti laba ofike nabo ukuthi kube uyena ukhuluma nabo yebo sibahle kodwa usukhulile manje sesiyezwa yebo usukhulile
bapho obana bakhona ngaphandle kwagogo lesokuthatha kuyena omalume bakhona bekho nomhlana gogo Mhlana nogogo kuphela. nomalume bapho Angibazi ukuthi bashonaphi. kodwa sisike ukhulile ubaba wakho ekuthanda njengoba nje esho ukuthi kade ngixoxa naye engixoxela ukuthi ukuthanda kangakanani ukuthanda kakhulu futhi uthi akafuni ngelinye ilanga uhlukumezeke njengoba akwazi ukwenzela ilicense kukhona umngane wakhe kade sakhuluma naye ngokuzwini ukuthi bungakasebenzi ngayo kukhona umngane wakhe sakhuluma naye ukuthi uzokuzamela akutholela umsebenzi phezulu kwalokho izinto ke sibahle kuyenzeka njengoba sesibadala sibangaka abazali bethu kube nezinto abangasitsheli zona sisibancane sithola izinto sesikhulile kodwa ke futhi lokuchaza uma kwempilo futhi akuchaza ukuthi abazali sibazonde njengoba kuthiwa umuntu umzali ebizwa ngegama elithi umzali sisi ingoba usuyekuzalile wakuletha emhlabeni akusho ukuthi umzali ngokuthi ukukhulisile noma ukukhulise kanjani as long wena ube nethuba lokuphila emhlabeni ingakho abazali bethu kufanele sibabonge ngaso sonke isikhathi umzali ufana noNkulunkulu wakho so baba wakho lo uyakuthanda futhi njengoba echaza ngoba ukukhulisile kodwa ke sibahle kunephutha shuthe lenzeka la kunephutha lenzeka Iphuthe njani lelo? kuma wethu ubaba wakho uyachaza la ukuthi kwaba nenkinga ukuthi ugogo uma wakho angamazisi ukuthi kanti wena uzalwa uDlomo kunoba bekuthiwa uDlomo okade driver ama-taxi okuyena ozala wena kodwa ukusawubaba wakho naye umthembu kodwa ubaba wakho ngokuthi uwazi ukuthi akukhulise from kuma wakho kodwa kahle ubaba wakho wena uDlomo wakaDlomo futhi ke nobaba wakho uyaveza ke la ukuthi ngathi umuntu osewashona naye ngoba ngazi ukuthi wayekade umuntu driver ama-taxi kodwa sisi njengoba sila sesomtholile ubaba wakho uthi sikutshela futhi naye ukuthi uyakuthanda futhi akafisi ukubona uhlupheka ingakho kwenzela ilicense ngoba ubefisa ukuthi ukwazi ukuqhubeka nempilo into yenza ukuthi distance kungathi awumtholi ufuna ukuzama ukuba right emoyeni wakhe ngoba uma wakho engamtshelanga ukuthi wena kahle awuzalwa uyena Manje yena sonke isikhathi uthulele nengasho. Angithi ke sibahle lento oyizwayo nawe obuyizwa lobuhlungu bokumfuna ubumfuna ngoba uyamthanda ufisa ubaba wakho ukuthi umthole nawe ube ingane njengengane enobaba naye ubuhlungu bakhe bebuthi kuyena akasuke eduze kwakho ukuze ezokwazi ukulapheka emoyeni ukuthi ngike ngazizwa ngiyimuntu ngazi ukuthi ngumzali noma nginengane so shuthi ukuqhela eduze kwakho ubenzela ukupholisa isilonda njengoba nawe kade umfuna ubuwenzela ukupholisa isilonda sokuthi mase ngumtholile ngizoba right shuthi izilonda zenu kuyilonda ezithi ayifani kodwa ezimile endaweni ezingefani kodwa ubuhlungu bazo bubodwa kodwa kuhluke ukuthi ke esakho sekwenye indawo nesakhe sekwenye indawo kodwa zonke lezi kuzilonda engicabanga ukuthi ke akekho umuntu engilindele ukuthi aphakamise umoya kulesi simo ukuthi nje niyehlise imoya namukela ukuthi okay ubaba wakho impilo imbeke ekuthenini ukukhulisile waze wamdala kodwa ebengakuzaleni wazokwenzela nezinto ezizokukhulisa zokuqhubeka empilweni kunengane ke sibahle namhlanje ezingatholile ngisho ithuba lokuthi zenzelwe izinto abazali babo bekhona bonke kukhona uma kukhona ubaba kodwa ezingenzelwe lutho zonke yabo ezinye size zibathuke zithi mina ubaba uyinje uma uyinje yabo ezaba nethuba lokuba nabazali abaphilayo kodwa labo bazali bakaze bebe present kuzona kangakanani ke wona support umuntu ongakuzali like ongakuzali so kuyinto eyinhlanhla neyisibusiso ke leyo sibahle ukuthi uthanda umuntu
ozwe ubuhlungu ngokuba khona kwakho ngoba ubuhlungu abuzwile angikholwa ukuthi mthembu besazophela kodwa fanele umncengo ukuthi buphele ubuhlungu obuzoba kwakho. Baba, Ngiyakuthanda yazi. yebo nami ngiyakuthanda. Ngisazoqhubeka ngikwenzele konke okudingayo. Yes. Yebo, Uyizwile into eshiwo ubhuti. yebo ngiyayizwa. Ngiyazi sazokuhlupa. Kodwa ngiyacela mntanami ungayifaki emqondweni. Yeah. Mina ngayifaka emqondweni ngalenza iphutha ngayifaka emqondweni. Yangidla ngazama ukuthi ngihlehle kuwena. Yabo. Kodwa manje usungifuna wangithola. Yebo, Lokho usungifuna wangithola. Sizoqhubeka la sigcine khona. Ngisawumntanami yazi. yebo ngiyakuzwa. Uyangixolela ukuthi ngiyamalalela. Yebo ngiyaxolela, ayikho into ade uzoyenza phela nawe. Umuntu onephutha uma. Yeah, nami bengisafuna ukusho impela ukuthi iphutha yona sibahle libe kuma yabo. Niphila kanjani nogogo? Saphila ngemali yakhe nje. Ayikho into esiyenzayo kodwa ugogo uyagula kakhulu-ke. Engakho kade kuloyo ngikufuna ukuze bekwenzeka ngikhoza ngashona noma inini. Sho sengizosala ngedwa-ke. Hayi ngeke usale wedwa sibahle. Hayi ngikhona mina. Ngeke usale wedwa sibahle. Ngikhona ya? Yebo kulungile, ayikho inkinga. Abang ukuthi okunye nokunye Uzohleleka mhlawumbe. kuzohleleka. Uzongithinta. Yabo uzoyithola inamba yami le. Ngeke ngisayishintsha inamba yazo. Kuyangixaka kodwa ukuthi befanele size sifike namakhamera mase kuyima ukhuluma indaba bunge ukwazi ukuthi lapho ufike ekhaya-ke mhlawumbe uchazele ugogo yena uyazi le ndaba. Engakwazi lokho ingakho ngafuna ukuthi siloku khuluma nawe ngoba usemncane yayibona. And wawungekho kwenzeka lezi zinto. Yabo. Esingakwenza manje ukuqhubekela phambili singalosu ubuyele emuva sithetha amacala uyayibona into. Asiqhubekele phambili ngoba sezisayikhuluma asiqhubekele phambili. Yabo. Ngoba usuyayazi njengoba injalo. Ngoba ngicabanga ukuthi akuzosisiza ukuthi silosibuzo why kwakanje ngoba sesitholile yabo. Hayi ngeke sisala. Asingalesana. Uyazi mntana? Ngiyakuzwa baba, kunzima kodwa kunzima shema ungasho kunzima. Ngiyakuthanda mntana. Nami ngiyakuthanda baba. Bafuthi Nama sibahle nesilinde emotini. Ngicabanga ukuthi qedile. ya Yasothi ukusana ngoba bakho sethi ukukhuluma naye. okuningi sokuxoxa naye. Yeah. Sabo kanisale kahle. Hayi noma ngiyamphelezela ngene. Okay sibahle ngiyeza mina manje sathi ukukhuluma nobaba wakho la. Hayi Ngiyajama madoda. Ngiyabonga. Ngiyabonga kuko konke. Yabo. Ngoba nkathi ngifika la bengithukile ngempela. Ngithukile ukuthi kwenzakalani. Njengoba lo ngisho ukuthi ingane bengiloko ngicabanga ngizama ukuyikhohlwa yabo nje. Lento vele kwazi ukuthi uyithola usuphuza kakhulu ucabanga lento yabo. kodwa impela mina ibonga nje isimo indlela osenglishe ngayo sengane. Mina bengilindele ukuthi mawuqeda kungilalela ungixoxela lolu daba. Lamanje uzothi ayistili ingane nomo. No bengiba khona bokuba khona lokuthi engathi ngaba ibheka kodwa kuyafike le ayinto ke. Yabo nje khona into evele ifike nje ukuthi kusho sonke lesikhathi umama ubengenza isilimi yabo into enjalo. Yabo ukuthi afanti mina yabo kodwa ke ya ngisabantu siyaphila umuntu ukhula ngendlela akhula ngayo. Yabo. Ya mhlawumbe kusafane sike simbone nalogogo
ngicabanga ukuthi hayi ngizohamba nayo ingane ngifike ngikhulume ngizwe ukuthi mhlambe udaba olukanje uyalazi but ngizobuka isimo sakhe njengoba ethi umntwana akaphilile ngizobuka isimo sakhe ukuthi ukugula kwakhe kumbambe kangakanani kodwa uma umuntu nje usakwazi ukukhuluma kahle hayi ngicabanga ukuthi ngizolufaka lolu daba yabo naye mhlambe kosiza ukuthi ethi hamba ebesezwile ukuthi mhlambe into ithini yabo yini engenzeka kungalungiswa kanjani khona bengizokucela okay bengizocela ukuthi mhlambe meni yagogo nami ngibe khona yabo ngivele ngisale ngoba vele ngihlala ngedwa kuyafana ngivele ngibe ingane yayo lo mndeni okay mina nje ngajabula kakhulu mfethu ukuthi ingane uvele nje uzitshela ukuthi njoba nje uwaba ngitshela nje ukuthi manje kube nje kanjani ngoba vele ngicabanga ukuthi naloya mndeni ekuthiwayo uyikhathalela unendaba ngoba ngabe ingane ayiphili le mpilo eyiphila ube mhlawumbe kuthiwa original isibongo sayo bayikhathalela ngoba bayikona nje lokho malume bayo mina ngibazi angibazi batho babakhona malume bawu2 kodwa bayigungukela nabo ngendlela yabo futhi mina ngiseleke futhi lo mndeni ayikho into engizoyenza yabo hayi ngivela sanama ngicela indlela mfowethu hayi selishonile hayi ngibonge bafuna siyabonga kakhulu nje siyabonga mvelaphi hayi mfowethu hayi akunankinga mvelaphi siyabonga